أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا إله إلا الله محمد رسول الله. Namhlanje ngifuna ukukhuluma ngezinsika ezinhlanu zenkolo ye-Islam. Ngicela uAllah angivikele kusathane ongathandwa. Egameni lika Allah onomusa onesihawu. Izinsika ezinhlanu ezimise inkolo ye-Islam yilezi: La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Akekho omunye onelungelo lokukhonzwa ngaphandle kuka Allah. uMuhammad ukuthula kube naye uyisithunywa sika Allah. Leyo insika yokuqala emise inkolo ye-Islam. Wa iqamis salah, nokukhuleka imikhuleko yakho kahlanu ngelanga. Leyo insika yesibili emise inkolo ye-Islam. Wa ita izaka, nokukhipha imali yabampofu wembulele abampofu okungu2.5% emcebeni wakho onawo. Wasumu Ramadan, insika yesine enkolweni emise inkolo ye-Islam, inyanga eyokuzila ukudla ngenyanga ye-Ramadan okuyinyanga yesishagalolunye kwikhalenda ye-Islam. Walhajjul bayt man istata'a ilayhi sabila, ukuthi uthathe uhambo lokufuduka uye endaweni yase Saudi Arabia ebizwa ngeMakkatul Mukarrama wa Madinatul Munawwara uyoperforma ihajj noma ezinye zama rituals noma ezinye zamasiko okufanele ukuthi uwenze kanye empilweni yakho, uma ngabe wena uyakhona, uma ngabe wena umdali ukuphile ukuthi ukwazi ukuthi ukhone ukuthi ufinyelele kuleyo ndawo leyo, ngoba kuthi akube phezulu kakhulu mayelana nenani lemali. Yingakho ke umdali ethi angufosti, kodwa uma ngikubusisile ngakunika lowo mcebo loyo ukuthi ukwazi ukufinyelela khona, yenza sure ukuthi uyakwenza. Insika yokuqala, ungabi nabanye onkulunkulu ngaphandle kuka Allah. La ilaha illallah, uvume ukuthi Muhammad sallallahu alaihi wasallam isithunywa sika Allah. Insika yesibili, imithandazo yakho kahlanu ngelanga. Insika yesithathu, ukwembulela abampofu. Insika yesine, ukuzila ngenyanga ye-Ramadan. Insika yesihlanu, ukuhamba uye eSaudi Arabia, eMakka naseMadina uyokwenza ihajj, uyofulfilla amasiko la ozofike ufundise wona, utshele wona. Amasiko lawo enziwa yibo bonke abaprofeti baka Allah subhanahu wa ta'ala. Sengathi Allah ngasipha amandla, asivule ingqondo, sifunde sibe nolwazi ngale nkolo ye-Islam. Wa akhiru dawana anilhamdulillahi rabbil alamin.